0712683989 for viewings or for more information. Nganza kwethu nansi imoto ethengiswayo iToyota eTOC laphana yonke into all in order laphana ke nganza kwethu. Price sicela 85,000 rand. Imoto isesikhemelele kwamhlaba elingana 0712683989 for viewings or for more information. Sanibona noyenganza wethu, angibele lapha phinde futhi ke ngilamukele kuyona i-channel ehamba phambili lena begama ngomphezulu ntuthu ngakhubalo bathi iLasbo namagomede. Manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicele engana wethu ukuthi usubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wenganza kwethu sekulona udaba olithinta ukudlula emhlabeni wenkosi amagcokama ugeza sebegezile insizwa lephansi emsinga enganza kwethu eshona ke ngalo suku la ngesonto ke nganza kwethu ke endaweni yaseRichards Bay ngengozi yemoto. Lokhu kuvela okuningi lapha bekungaziwa umculo maskadi uduma kahle uyaphumela obala na ukuthi ke uzokhumbula ukuthi uduma kahle bekwaziwa ukuthi impela bayinkukhu nempaka nenkosi amagcokama lapha nemculweni kunceka nje insizwa ke kodwa sokumdlala impela usunesikhathi sagcina usubona kodwa abantu abaningi engicane bese sakubambile ukuthi ke umculo kaMaskandi uduma kahle kanjani nenkosi amagcokama bangabantu abangazwani ke lapha. Uduma kahle uyaveza okunye okuhlukile ukuthi yena ke nenkosi akumagcokane ufike wabhala lapha ku Facebook ukuthi angiyena impela lo muntu othanda abantu bazi ngempilo yakhe epersonal. Ke ngiyathanda abantu bazi ukuthi sinale insizwa kaDlamini besinobudlelwano obuhle kakhulu yize besingakuvezi lokho ebantwini senzele ukungamoshi umdlalo wethu. Ingakho ngibhlungu kanjena kuhamba umngani wami ebesiqeqeshana naye engengoma sefaka isithombe ke ngaza wethu ke la khona kade bezixoxa la khona nje ubonakala impela cha bebancokola impela ke ngendlela esimanga lapha la kukho nokukhombisa ukuthi ke bekukhona ukungazwani engathi impela ngangena nalento kubalandela ukuthi ke abaculi abaningi bayezwana lapha bangamusi abamuse ukungena endabeni zabaculi ke lapha ke lapha uthola ukuthi abantu sebagcine baphetha ngokulwa baphetha ngokubulalana ngenxa yokungena impilo zabaculi. Kodwa abaculi abaningi bayezwana ngoba isikhathi esiningi bahlezi bendawonye kusuke nje kudayisa umculo noma ukuncweka lapha wenganza kwethu. Into enhle kakhulu ke eveza uduma kahle ukukhombisa ukuthi ngempela banenkosi amagcokama kade banomdlolane obuhle kakhulu. Mhlawumbe kuthini kwakho ukuphawula lo daba hlala comment section ke ngizwe ukuthi uthini olwakhuvo ngalo lo daba. Ngina sponsor ngikhuluma njena kodwa ngiyamthembisa uyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelako ku video elandelayo. Kwakho ukusubscribe nesiphathe kahle lebe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.